Sanibonani guys, welcome back to my channel. Welcome back to yet another video. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ujoin njalo kule video. Thank you so much for coming. So ke mangabe yenyu igama lami uphilile Barbara, please kindly subscribe to the channel. Bese uye like video, bese uye share as well, and yeah, ungakhohlwa ukuthi wake ama ads adlale mangabe they pop up during the video. Please do not skip. Ngiyabonga kakhulu guys for your love. Now guys, kule video ngizothanda ukuthi ngikhulume ngalo bhuti lona bathi simazi kakhulu lapha ka generations kudalanyana. I think enguzamani. Do you remember Zamani from Generations, you guys? I think he was also ka Rhythm City, if I'm not mistaken. And where else? Yeah, lana I think kunala ake a presenter khona isho iJML kudala. Do you remember JML, you guys? If you do, you do. I think why presenter iJML be nothwasa, you guys. But yeah, he's an actor, you guys. But ukwathi ukunyamalala kancane bese singasamboni kuma screens wethu uZamani, you guys. Simaze kakhulu ngoZamani, especially ka Generations. Before it was Generations the Legacy. Yeah man, you guys. Wait, sometimes nginokuzibuza when it comes to ama celebrities amaningi, where are these people, you know? Ukhona abantu nje singasababoni sinokufica nje sizibuza ukuthi ukuphi lo muntu wayedlala kulesi story nalesi story into ekanjalo ka. So hey, ngamgcina kudala but uZamani, I think he was a brother with someone. Was it Zamani and Ajax, something like that was, if I'm not mistaken, you guys. Kodwa sesisakhohlwa bakithi. So ke kuthi uZamani kuthiwa ke ubebhuqa impilo you guys ingakho engabonakali ubengasekho kuma screens wethu. Kuthiwa ukuthi impilo ebisasenzima you guys. Uthi ngangibhuqwe indlala iminyaka emine yonke. Usiphiwe you guys. I think igama lakhe la ngempela Usiphiwe Mtshali, something like that. Ngene sizokhuluma ngayo kule video you guys. I think ika Rhythm City ngoba mina lesi sikhathi Rhythm City ngangasayiboki kakhulu ukwaba na wadlala kakhulu ku Rhythm City. So lana story ni you guys ke sichubeka isoli sibathu umlingisi odumo ke ku Rhythm City ne Generations Usiphiwe Spijo Mtshali. Ukhuzi ibuya ke ukuthi kwele television emva kokudla imbuya ngothi iminyaka emine ngenxa yokungaqashwa. Konje udla imbuya ngothi umuntu odla kamnandi noma hey nakumuntu ekhohlo onje kagcina nini esikoleni. Umuntu odla imbuya ngothi nocabanga ukuthi ngodla kamnandi. I think lapho mangabe impilo isenzima sokusudla imbuya ngothi. Okay, now you guys Usiphiwe ke udume kakhulu enguBesh noZamani uthe uzobonakala maduze ke kwiMoja Love ethula uhlelo iBlast from the Past. Okay, so uzoqhamuka ke laphana eka Moja Love you guys. If you do have DStv, Moja Love channel 157 ila edlala khona ukuthiwe ke kwethula uhlelo lapho nokuthiwa iBlast from the Past. Now I'm happy for him you guys. Congratulations to him ukuthi ke emva kokuthi athwale nzima yonke leminyaka emine you guys engatholi lutho engatholi gig, at least Moja Love you know comes in for him. Kuthiwe ekhuluma ke kwi Happy Days on podcast. Usiphiwe uthe ohlelweni olusha ke uzobe xoxa kabanzi eshashalazi nabantu abake baduma eminyakeni edlule. Kushuthi ke yeah, I think bamnikeze the very right show you guys ngoba nayo ke waduma wathi ukuthula kushuthi ke uzobe you guys edila nabantu abake baduma kwabuye kwadlula into ekanjalo. So uPaul kanje ngohlelo Usiphiwe uthi uyababona laba bantu enithi anisababoni bawile banezinto abamatasa ngazo empilweni. So uthi sengimenzile uSibu lawyer bengenza Amstel bengingazi ukuthi ungumpheki ukudla okuconsisa mathe unendawo enhle yokulala ukuthi iBnB. Okay, uthi akakazi ukuthi uhlelo luzoqala nini ukusakazwa ngoba basashutho kwamanje. So uhlelo luveza okuhle ngempilo yabantu abamnyama iBlast from the Past iyeza. So ke losaziwayo uveza ukuthi uhlelo olwaluthi bakayi bakuphi lwalumqondo wakhe. Oh ngiyalikhumbula. Do you remember bakayi you guys? Lwalumqondo wakhe yize lwasakazwa kwiSABC2. Uthe akafuni ngisho ukuzwa ngebakayi ngoba kwadliwa amandla akhe. Where you guys, do you remember Ibakayi you guys? Who was the presenter of Ibakayi? I remember you guys. Shame man, Usiphiwe oqale ukuduma esethula iYoTV neJML ku SABC1 uthe uke wabhuquza ekhaya iminyaka emithathu ondliwa ngumkakhe.
Shemin uthe indlala imqale ngezikhathi ze-COVID-19 emva kokulingisa kwisono. Okay, kunento abantu abangayazi ngale ndima ukuthi akuna UIF ne-medical aid. Uma ugcina umdlalo namhlanje nanoma yimalini esikhwameni usebenzisa khona, uma ingekho obuyongile asibuyele bheka. Uthi kunento abantu abangayazi ngale ndima ukuthiwa ke uthi akuna UIF you guys ne-medical aid uma ugcina umdlalo namhlanje nanoma imalini esikhwameni usebenzisa khona, uma ingekho obuyongile. Okay, so beyingekho imisebenzi bekunzima njengoba ke ngishilo ukuthi nginezingane ezinhlanu, abafana kuphela ziyadla lezi zinto. Uzela abafana kuphela, guys, I understand him because I also have boys only. Zabami bengekho yi-5. Uthe cishe iminyaka emithathu noma emine engenzi lutho nje you guys, esondliwa umkakhe and benengane ezinhlanu. Bekunzima you guys. Share man. But I'm glad ukuthi it is now coming back. Uthi kuyasiza ke ukuba nomfazi you guys, ube unube no partner ozokweseka. Abantu abaningi bahlukene ngezikhathi ze-COVID-19. Thina sihlangabezane nobunzima. Usiphiwe uthe okubi ngomsebenzi wokulingisa ukuthi kwazi wonke umuntu uma uphela. Uthe akasazifuni izindawo azokufa kuzo ngoba njalo uphelelwa umsebenzi ngenxa yokubulawa kwendawo ayilingisayo. You know, like story mangabe uzophuma e-story bese kuthiwa ushonile, something like that. I think into akukhuluma ngayo ukuthi akasifuni lezo zinto ukuthi umuntu ufile you guys. Yize ekuthanda ukulingisa nokwethula izinhlelo, kodwa uthe angakujabulela ukuthola uhlelo angalusakaza. Uthe ngikuthanda kabi ukusakaza you guys. Usiphiwe usebuyana kwiJozi FM. Oh really? Uqhube wathi usanda ukusungula inkampani nomkakhe izigi movement esanda kudidiyela ngepolyandry estation se-TV GUN. Uthe babheka ukuthi kungaba njani uma abantu besifazane babe nesithembu. Ugogo sikhothela ngayijabulela le. Kuze kunjalo kodwa kusenzima ukuthi abantu abamnyama bathole imisebenzi yokudidiyela izinhlelo. Kufanele ube chuse noma usebenzisane nomlungu ukuze umsebenzi wakho uthathwe. So eminye imidlalo asekwabonakala kubalwa ke i-Redemption no uhambo neFalakhe, something like that. Uzamani lona you guys, if you do was watching iGenerations ne-Rhythm City, abo Jamie Eddie, ezinye izitori zange ngambona kuzo ngoba I wasn't watching lezo izitori, kodwa lezi zona ngambona kuzo you guys. Kuthiwa ke bekunzima you guys edlimbu yangothi ubesondliwa ngomkakhe. Cabanga benengane ezinhlanu. Uthi yonke into le yaqala ke ngesikhathi se-COVID. Siyazi ukuthi abantu abaningi balahlekelwa imisebenzi you guys. Ukuthola amagigi ke lapho ushuthi bekunzima when it comes to ke uSiphiwe Mtshali you guys. Useqhamuka manje. I'm so surprised ukuthi uveza nokuthi uhlelo lo lana kuthiwa yibakayi kwakuyinto yakhe you guys, kwakuyi-idea yakhe and all that. Base bayamthathela yona, that's what he says. So ukuthi akafuni ukukhuluma ngayo ngoba kuyamdabukisa lokho, shuthi kumzwisa ubuhlungu. So now he's coming back with another show laphana kaMoja Love you guys, emva kokuthi angasebenzi ke isikhathi esidenyana esiyiminyaka emithathu phose emine. So that is uSiphiwe Mtshali. Yeah man you guys, share man, all the best to him you guys. Yenzeka lento ukuthi vele uziqalela into yakho, abantu bathatha ama-ideas wakho and all that, which is so bad man. Umuntu kumele aziqalela into yakhe you guys instead of stealing other people's ideas. But anyways, waiting to see uZamani back again you guys, entweni ayaziyo ayithanda futhi agudu kuyona okuyi-acting ne-presenting. All the best to uZamani you guys. Like the video, subscribe, share, and then sizobuya ke futhi sibonane ku video elandelayo. Bye.